Kanini madoda saphinde sabuya kumkhulu Mthembu. Mkhulu Mthembu kunjani? Siyaphila. Sedikida TV kusuke nje emakhaya seza kwenqo ukuthi sifuna ukuzokwazi ukuthi izilwane umuntu uma ekhuluma ngesilwane ngokuhlukahlukana kwazo kusuke zihlukene kanjani. Yabo ngoba sike sizwa abantu bekhuluma lokho nalokho asingazi ukuthi ngabe iqiniso mhlambe but njengomelaphi wendabuko sifuna umkhulu asichazele yabo. Ngiyabingelela kakhulu kuyidikida TV. Ngiyabingelela bonke abantu abangibukele njengamanje. Lo mbuzo ke mkhulu obuzayo indaba yesilwane indaba khehla ejule kakhulu. Indaba futhi ebaxakayo abelapha abaningi. So angengiqambe yamanga ikhona into okuthiwa isilwane mkhulu noma ke ihlukene ngezigaba zakhona. Kodwa khona ngokocwaningo yiyo into ehlupha kakhulu abantu ngoba isilwane kahle masichaza nje kancane ukuthi yini isilwane. Isilwane into esuke ikhandekile noma ngoba akubi into oyibona ngamehlo noma okwazi ukuyikhomba kodwa into ekhandekayo ngomuthi, into ekhandekayo ngendlela ezithile noma into ekhandekayo ngokungcola okuthile noma into evusekayo ngendlela ezithile ukuthi kuhluphe noma ikuphazamise noma ixovele impilo yakho. Into ohamba nayo leyo ekuvimbayo endleleni zakho zenhlahla ikubangela isichithi ikubangela isicwacwa ikwenzele nje nifinyifu kodwa akusinto okwazi ukuyibona nokwazi ukuyithinta kodwa into ekhandayo basically mhlambe ensileni yakho noma ensileni yasekhayeni noma imenyezwe ngegama lakho ivuswa ngendlela eziningi mkhulu. Kuhlukana ukuthi leso silwane sikhandwe ngayiphi indlela kodwa khona isilwane into ekhona khehla ekuhlupheni abantu noma into ekhona ekumosheni impilo zabantu noma into ekhona ekuphazamiseni ngoba esinye isilwane size silale nawe njalo mawulala ebusuku silale nawe ungaba indoda ungaba ngowesifazane isilwane siyakwazi ukulala nawe. Le time ke silala nawe isilwane sikumoshela impilo yakho ngoba leyo nto leyo ikubangela amabhadi wena noma ikubangela isicefe noma ikubangela isichitho ngisho kubantu ophila nabo. So into ekhona khehla lami lesi silwane ngiyabonga. Siphinde sibuze mkhulu la ukuthi mhlambe ngoba phela abantu bahlezi bekhala. Abantu bahlezi bekhala umkhulu mhlambe engakhona ukubasiza kanjani? Endabeni khehla lami yokuthi umuntu asizakale ngoba ngicazile nje usabuza ngesilwane akuzokuphela isilwane esisisebenzayo ekhaya. La ekhaya sisebenza into ejule kakhulu mkhulu eziningi kakhulu ezihlukene kodwa yonke into esisebenzayo isebenza ngaphansi kwesisekelo sokuthi wena uyadingana ukusizakala. Yonke into esiyenzayo isebenza ngaphansi kwesisekelo sokuthi masibuka impilo yakho sithola ini. Yonke into esiyenzayo isebenza ngokuthi wena mawusichazela ufisa ukusizakala kanjani ngoba isilwane mkhulu siyasebenza kakhulu la ekhaya futhi abantu bonke esesike zabasebenza isilwane la ekhaya akekho wakwaphinda wathi sibuyile noma akekho wakwaphinda wathi usenenkinga efanayo okusho ukuthi ke into esiye lapha leyo osekunesikhathi futhi lapha futhi akusiyona into esijulelayo masiyenza ukulapha isilwane. Into esivuka nje kuseni sigibele kuyona sishaye sivethi zikhona izinto ezijulile esibhizi ngazo ngaphandle kwesilwane kodwa khona mawusabuza ngesilwane bengisachaza nje kafushane ukuthi isilwane into ekhona ebakhathazayo kakhulu abantu ezihlukanisa ngisho imishado yabantu noma iqede ama relationship ngoba into leyo esuke ikhandelwe empilweni yakho ukuthi ayikuhluphe ikuhlukumeze ikudalele inkinga ikubophela impilo yakho. Ngiyabonga. Suka nini sibonge mkhulu Mthembu. Cela nje uchaze nje ushiyele nje inamba ucinga abantu bazokuzama ukuthi lapho besuka khona bezozama ukuthi bekuxhume. Siyathokoza kakhulu mkhulu siyathokoza kakhulu. Inamba esitholakala kuzo la ekhaya zimbili ihlukene. Inamba ye WhatsApp ethi 071 3777978 071 3777978 nenamba ye calls ethi 063 416 9989 063 416 9989 izona namba lezo umkhulu Mthembu atholakala kuzona. Uyafona ke la ekhaya ufake ibooking mawuzosibona ukwazi ukuthi ukuthola isikhathi sakho. Sizinze eGoli eVilalisa la sitholakala khona. Siyatholakala eThekwini ngezikhathi ezibekiwe. Siyatholakala yonke indawo wonke umhlaba ngezikhathi ezibekiwe kodwa nje basically la sizinze khona sizinze eGoli. Siyabonga. Xhumana nomkhulu Mthembu kulezo inamba ke then akusizwe ngoyikhalo zakho. Ngiyabonga.